Senkezweni. Ujini. Ngiye Cape Town. Ngisuka lapho siya lapha kwaDludla emshadweni. Emva kwalokho soshada isindibani. Khalela kangakanani nemall kwaNtibane. Hawu phela uNtibane uzala ubukhosini, ukhuzane usalwa indoda nje. Uzalwa indoda yakoMpungozi. Itibane izalwa inkosi yakoMpungozi. Akazi iqhelela kangakanani yabona. So ke kodwa ke sobe sikhona ke sizogiya njengeinsizwa. Phinde futhi uqinisekise ukuthi ngicela umfo kaMapholoba okay aqhubeke nomsebenzi omuhle ukusiphatha kahle uma kuthiwa kunemicimbi akaqanjelwa maka akekho ongazi ukuthi uneconsi okay ikhanda lakhe lisebenza akekho ongakwazi lokho akekho nje ongakwazi lokho mina nje ufakazi mina usuku nosuku mangihlangana naye hlukani ngamtshenanga ukuthi mina ndoda uganwa nini shona date wazwa ngikhohlisa ngomuntu yakwathi khululeka ke bona kade ungibuza ngoMeyi ngiyaqedela manje ziyawushaya manje ngoba kumsebenzi wami njengomuntu oniphethe ukuthi nginitshene izinto zokwakhiwa komuzi kodwa unasesandla unalo uvalo khulele ekhaya ugishimiswa kwentandane ugishimiswa ngathi uzoso intandane ogijime engathi umfana weinkomo azakhubeka egcikeni mawuthe egcikeni kubo uyazi ukuthi usegcikeni lapho uzobuswa khona jikjela abafana ngeke uma bengenzi kahle bengabaphatha abantu kahle kuyinto enhle ke lokho ngizoya emcimbini wakhe lonke lamasimbe nokhuluma ku social media inendaba zamazwe noma chema nambe analyze izinto analyze nina nje ngoba phela ke vela ama data ena expire ngo12 alungeleke enjoyani you are my kids just go and play guys but the reality must remain niyoyizwa ngami ziyakhala manje futhi akaza kwaleto umuntu khona unyaka lapha abayisilema khona ngawo okay ona khona imoto yakhe ayidayisa le iGTI ayidayisa eyidayisela ukuthi wenze umcimbi engaxhasiwe ngoba engafuni ukuthi ube khona abaculi abakoletayo kuyiwa into enhle lo ubuntu lobo ngoba lezi ingane lezi zinekele mina nje njengoba ngingenza imicimbi nje the first imicimbi engiyowenza niyobona ukuthi ngiyokwenza kanjani futhi mina ngeke ngisebenze imicimbi nesengizoxhasa imicimbi mina awukho nje ngiphethe ngeze ngibuye ngikhohle mina ngizoxhasa imicimbi eyenziwayo ngani zakwethu ngiyanithanda qhubekani nifundisise ipolitiki niyazi kodwa nazo ukuthi better the devil you know futhi emhlangano sobe sikhona ziyakhala manje yimo wakho nanti ikhele ngenhla ungizwe umlando okomchunu hayi cha niya promote bo papa G nizonivela amankanga nizonivela amankanga